Amabanga okuqala wafunde eKudayiseni Primary School. Wadlula waphasa waya kwele high school yakhe wayesengena ko 400,000. Wangena ke university ngendlela esingayiqondi. Wase waphatha abafundi wanyamalala. Ushiya ingane ezu 700 enbanibani 38 ezivotile. Okubuhlungu ke kade dume ngeKFC. Hayi wena. Qiniselala. Edume ngotshwala. Nkosi yami. Kodwa ke siyambonga ngoba naloyo mese kade ikhipha siyophumula. Sithi alihlanga lungehlanga ngathi ngaphinde lehle futhi. Imisebenzi yakhe iyabonakala. Kade eqhamisa ngoyelo la ekhepasini. Eqhamisa ngoluhlaza. Eqhamisa nangama increment. Kubuhlungu ke ukushiwa ingane kodwa ke ezinye ingane siyajabula. Hamba Sathane. Salani ke hamba kahle Sathane. Sathane. No.